Phinda ngibonge futhi kubaphathi beNation TV ngomsebenzi omkhulu abangenzela wona. Ngiyobonga ngize ngife baphathi bami, niqhubeka uNkulunkulu anandisele umsebenzi wenu ube mkhulu. Ngike ngakhala ngensizwa engayisiza lapha esigodlweni. Yase ngibalekele leyo nsizwa yangasabuya. Leyo nsizwa manikhumbula kahle ngaqala ukuba baba umhlanga abantu bangibona nje ngivela komhlanga, ngivela nama V-class, ngivela nezimoto zakwanokusho. Ngangithengelwa yiyo leyo nsizwa bazalwane, engayithathisa lento. Ngathe mangithola amandla ngayithathisa le ndoda nezinye insizwa ke ngeke ngizisho ngamagama. Nayo leyo nsizwa ngeke ngisho ngamagama, celebrity eninayo la kuma platform. Ngeke ke sibabize bazalwane ngamagama ngoba phela isithunje sabo silele kuthina. Kodwa leyo nsizwa into engiyibongile yathe mayithola ivideo yami yayithi noma ngazi noma uthi ibone kama YouTube kuphi YouTube lezinto o YouTube bani la ibone khona bangifakile ngikhala bazalwane akathathanga mase kwase ngifonela wathi baba umhlanga kuphi, ngamthumela idirection ngangisebhinoni nangempela kwaqhamuka wazongithatha wathi yini engithanda ukuba nayo kulo Christmas. Ngathi isikhalo sami baba umuzi ngoba ngiyakhala lapha engisebenzela khona kuseloji. Wathi hayi baba umhlanga mina ukukhala kokungiyakuzwa, wangithatha wangisa kwenye indawo ngeke ngichaza bazalwane, seniyozibonela ngamehlo mihla nifika. Sinomuzi omusha njengoba nisibona.